Sibingelele njengeMthombeni Media, sesithole izindaba ezithi akasekho emhlabeni owaziwa kakhulu njengomphathi wohlelo emicimbini esuke ihlukahlukene ethinta umaskandi, uZamaweza Zulu Glamours Mthalane owaziwa kakhulu ngoZulu Glamours. Uzokhumbula ukuthi uba khona noma bekade eba khona emicimbini kamaskandi esuke ihlukahlukene ephatha uhlelo. Ubephinde futhi abe yingxenye lapha emsakazweni Ukhozi FM lapho esuke ethula khona noma evezela umlaleli abaculi abasha noma eveza izinto ezintsha ezithinta umculo wesintu noma ezithinta umculo kamaskandi lapha emsakazweni Isigiya Ngengoma. Kokunye futhi okuthe wavela uZulu Glamours obewaziwa kakhulu ngokuphatha uhlelo, abaculi abaningi badlulise amazwi enduduzo emndenini wakubo. Kolunye futhi uhlangothi usebenzile nemicimbi ehlukahlukene efana noBig Five, ubekade eshayela wona lowo mcimbi emicimbini efana noMkhusu Ingoma Festival. Waphinde futhi wasebenza neGcwalisa Spring Picnic ephethe uhlelo, waphinde futhi wasebenza noGumaskandi Festival. Ngakolunye futhi uhlangothi usebenze kakhulu noMbuso Wamaciko lapho bekade eshayela khona uhlelo ehlala namaciko ahlukahlukene lapho besuke belungiselela khona umcimbi omkhulu kakhulu uMbuso Wamaciko Maskandi Festival. Kanti futhi ngakolunye uhlangothi kuvelile ukuthi uke wasebenza kakhulu ephatha uhlelo nomcimbi iMbadada Festival. Sizodlulisa amazwi enduduzo sithi dudu emndenini nakubangani sisi usala nomsebenzi wakho namahla yakho namancoko obukade unawo ulale ngokuthula Zulu Glamour. Hayi bafethu igama lami nguZamaweza uZulu Glamour ngwakamthalane isibongo phansi emabovini kwalisuku lunye lapho engiphuma khona wantombi ihlula unina wantaba iphakamayo ningadidi umdanso Ngicela uxolo ka-Facebook engabe kulela ngubo zamiyelani ngoba manje kusawakha khona imfula nekhanisabheyisela nekhandela ngogesi ngakithi awona. Wathi ukushalaza kwaleli sonke nginalokhu angisona isikhuthu enginomnakwethu. Angithi mina ngokufika kamakoti akusho lutho ngoba kade pheke uzoqhubeka pheke. Kade washo uzoqhubeka washe. Nina bosisi la senishaya umthetho kangaka. Nikhane bandla endlini ngobonke lamadoda la endlini awami makufa lena ngenwa ilena. Makufa lena ngena lena mamezala sihlalisane kahle la endlini ngoba mina nawe silethwe into eyodwa sonke safika ebusuku. Angithi mina ngokhipha kusemnandi ozamnandi umuntu edulusile. Kunjalo nje bafowethu. Njengamanje Lobing siyakonakele manje siyahamba. Sihamba ngempela ke manje.